ushele umuntu nje osesikoleni ukushelelana sazobuya aphume la yobona abanye abantu futhi aphinda yobona abanye ukushelelana zibuze lo mbuzo nje na ukushelelana uzoyimela lento ukuthi nilinde nje ningalali kuze kube nje bekushelana manje nesesikoleni anizolala niyoze nishade nje bekushela manje so njengoba esethi jahani kolala wenzela ukucheck ukuthi ngempela uyintombazana ngempela unayo lento ayifunayo asizibuze zonke lezi zinto enye into engithanda ukuthi ibuzwe enganako abantu bagagamele ngoba sokhuluma ngento ekufuna sisibheke ngaphambi bashada egagamelwayo lento yokuthi umuntu unayo ingane iyisihloko esithanda ukuthi sithinte kakhulu kuthola umuntu ofuna ukukushada unazo ingane noma unayo ingane kufika umuntu lana athatha umuntu akanayo ingane uyothatha umuntu onengane athatha umuntu onengane eziningi anayo ingane lezi zinto azange ixoxe omunye uyakufihlela ukuthola usuphakathi ukuthi njengoba sishade naye nje wangifihlela ukuthi unezingane umuntu onamanga lo kodwa ngene emshadweni uqonda mekutshelile ukuthi unengane uzokwazi noyimela ingane uzokwazi nokumela indaba kama wengane ngoba inomdanti nayo lento yokuthi ushade nomuntu onoma wengane noma oma bezingane ngoba balwa ngazo lezi ngane uxova umshado wenu mebethanda bayithatha ingane bayithi fu bayibuyise kuyise mebona senihleli isigeze kahle siyanako bathi hayi ngeke futhi lento ayibaphazamisi bafike ekseni bayilande kade nihleli nayo iminyaka uthi hayi ngoba sebeyilandile kushuthi ayisoke siphumuleke vele kushuthi anginangane mina noma sengizohlala nalezi zami uzothiwa niyafuneka enkantolo bayayithuka indoda bayishiye bangalazi uthi uyoyisupport bayifike bayithuke lapha enkantolo bayithuke thiwa yondla indoda uthi uzama ukufakaza indoda kuthiwa yondla kushiya imali engaka kuthatha uhafu womshado wakho la uhambe uyokondla ingane ahamba usisi lapha usisters ayezenzela amakhanda ayiphuzele le mali yakwakho enze yonke into wathatha indoda enezingane wangazibheka lezi zinto wangawabuka imphumela yazo ukuthi injani mawuthatha umuntu onengane lezi zinto ngeke singazi kufuna sikhulume ngazo ba right laba sebephakathi bayazi ukuthi bavumelana bheka wena nje ubusengaphandle funda kubona